Siphinde sinibingelele kwi-Ikhaya TV2 wena uqala ukungena leli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Ikhaya TV2 lifonele uPhakela Umthakathi bese besiba nengxoxo naye ngesehlakalo esehlile lapho kudlula emhlabeni uBhejane omunye ebengcweka naye uPhakela Umthakathi kumdlalo wenduku. Awukuzweke ukuthi ke ikhaya lixoxela thini noPhakela Umthakathi. Yebo. Phakela Umthakathi mfowethu unjani? Yebo sabona. Unjani mfowethu? Siyaphila siyajabula. Hayi ngikhona mfowethu. Ukhaya TV lokufonelayo mfowethu. Ani? Ukhaya TV lokufonelayo mfowethu. Khaya TV. Ya mfowethu, Khaya TV2. Yebo. Mfowethu. Hey Phakela mfowethu, yizo nje indaba esiphila nazo zalensizwa ekuthiwa uBhejane lo Jida lo enanike nithi ukungcweka naye. Mhlawumbe nje mfowethu ungathi nje mfowethu ngale yansizwa nje mfowethu. Mfowethu uBhejane insizwa nje ebinomoya omuhle ebithanda induku. Ngokwazi kwami ngiyazela ke ndukwini kuphela ngoba abukho obunye ubudlelwane besinabo ngaphandle kokuthi besidibana lapha einsizweni. Ngaqala ukuhlangana naye ngo-2014, ngiqala ukulwa naye ukudlala naye ngo-2014. So kuso sonke lesi sikhathi kulezi ikhawu zonke cishe sesihlangane ikhawu engaphezulu kwey'nhlanu. So angaze ngimbone eba nenhliziyo embi. Ngisho ume phambi kwakhe usuphakamise induku ubumbona ukuthi hayi ubuso bakhe abunayo lento embi. So ke kunezinto ke njengoba siphila emhlabeni kunezinto esifuna abantu bezazi, kunezinto esifuna bengazazi. So ikhona ke impilo yakhe thina besingayazi ibingale ngasese. Ya. Manje uzwa nje ngesikhathi uzwa nje lezi indaba ifika nje uzamukele kanjani nje? Mina nje mfowethu ukuze kube manje nje ubungikhulumisa udaba lwakhe nje kumoya wami ushona phansi ngoba empilweni yami nje mina impilo engiyaziyo iyo le mpilo yokunsizwa kakhulu. Impilo yokubheka amagceke nokuba abafana emakhaya emagcekeni sibheke isimo sendawo sibheke isimo sokuphila. So isikhathi esiningi ngiyazi ukuthi abantu abaphatha induku abantu abaqondene nalowo msebenzi lo abaphuma emakhaya. So uma kulimala umuntu osuke ephathe induku edlala induku kuyaye kungihlephule kakhulu emoyeni, kulimaze nje kakhulu umoya wami. So ke naye ngithema ngizwa nje ngisho kuze kwaphela insuku embili insizwa zingicinga zingakwazi ukungithola noma engithola umuntu mayeqala udaba lwakhe bengingakwazi ukukhuluma kahle ngoba bengingakasitholi nodaba oluphelele bengingakalitholi nokuthi nganginaye esontweni nje exactly 7 days ago kusukela kulolu suku alimale ngalo uhlehle emuva ngangikade nginaye le enhlazo. So ke kwangilimaza kakhulu ke emoyeni kanti kunohlelo futhi esinalo esizolwenza oluphakambisa yona induku oluhle nje abantu abazohamba belibona obelumthinta naye. So ke silimele kakhulu ke mangabe kuzothinteka umuntu okanjena. Hayi siyaxolisa kakhulu mfowethu, sonke mfowethu asibanga kahle masizwa udaba olufana nalolu mfowethu, awusixolisa kakhulu. Hayi ungathini nje mfowethu amazwi nje ongawadlulisa kubangani nasemndenini nje? Uyabona kulesi simo esikanjena awazi ukuthi yini ongayisho kumuntu ngoba awazi ukuthi usuke kusiphi isimo. Kodwa nje ngathi mina insizwa ayixoxe azike insizwa zifunda ukuxoxa mangabe alikho ihlazo. Omunye umuntu umxoxela inkinga yakhe kuhleka kulungile akakuhleke kodwa wena usukushilo usukufuna ukusho.
kunokuthi ubone ngesaga nje ngoba mina ngikhuluma nje ukuthi ngamgcina ey'nsukwini ezu-7 kusuka ngosuku ahambe ngalo khona bebekade bemgcine ngayizolo bekade benaye behleli naye ubusuku bonke kuzofa kube usuku lwesigameko. So-ke uyabona lo muntu benethuba elanele lokuthi angakwazi ukuxoxa kodwa nje kubalulekile ukuthi sixoxa nami futhi sengithatha isinqumo sokuthi ngizovula i-podcast la khona sizoza khona sizokhuluma nje ngqo hhayi ukuthi sihlebe hhayi ukuthi sikhulume silinganise sizokhuluma ngqo usizi olubhekene ney'nsizwa ezingakwazi ukuyeka abantu besifazane ey'suke y'bathanda asho umuntu ukuthi cha wenza ukuthi nokuthi nokuthi simbize kwayena lowo muntu wesifazane sizomncenga ukuthi nansi insizwa iyakuthanda yeka phela ukwenza izinto ezingalungile ngoba ekugcineni iy'nhliziyo zabantu ayifani omunye umuntu uyakwazi ukwemukela omunye umuntu akakwazi ukwemukela kodwa nje emndenini ey'nsizweni zonke nakubangani bethu sonke njengoba siphila lo mpilo esiyiphilayo engathi indoda ingalala ngokuthula kodwa futhi sibumele ngempela ubunsizwa ngoba lokho okwenziwe le nsizwa akubona ubunsizwa kuyakhomba ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi ube umuntu okwazi ukudlala induku nje kodwa ubunsizwa engabazi ngoba insizwa ngeke iyenze lento akufanele insizwa yenze into kanje lokho akwenzi nakubona nhlobo unsizwa uyasiphoxa siphoxekile kahle hle kubuhlungu nje kodwa siphoxekile hayi insizwa engathi-ke kona ingalala ngokuthula. Hayi siyabonga mfowethu ukusinika leli thuba leli osiphe lona mfowethu sibonga kakhulu.